Sifike kanjani? Emuva. Sifike kanjani ke la? Asibuyele emuva. Ezintweni zonke ebesingazenza siyenzeleni le? Engithina sinenkani, siyakholoza, siyaphindisela, pho sivumelene ukushawa impilo kanje. Sifunani la? Ngithule nje ngiyacinga ukuthi sibekwa yini la? Ingane sihambe siyacinga la. Injalo ke kanti nempilo yokuhamba ucinga. Ugcina ungasayiboni nje le ndlela. Kanti nempilo nje uma siyincenga iyashaya, uma singayincengi iyashiya. Okwabani ke kushiwa impilo. Ebese ushiya osuphile nayo. Benesilonda sokuphila. Ngiyacaca ukuthi empilweni sinesizathu ezingafani. Ngoba mina ngiyazi ukuthi noma ngathiwa bengingaphansi komgodi wethunzi lokufa, ningiphosela intambo ngethemba, lokungikhiphela ngaphandle ngenina, ngiyazi ukuthi ngiyoyibona ingifanele kangcono uma ngiyigaxa la ngasekuqaleni. Ukwenza usisi lakhe isayo. Mina uma bengibuza ukuthi ngikhalelani ngithi angikhali. Phela nje bengibala amaconsi ezinyembezi zami ngenzela ukuthi ngingenzi nje iphutha lokukhala izinyembezi ezizodwa kabili nawa ngikusoli. Uma ubona ikufanele kangcono ngasemqaleni njalo uma bekubulela isandla ngcono uzibulale wena. Ngiyacaca ukuthi imizwa yami ingenza isilimo. Ngoba lokhu ifuna lesi silima esangilimaza ngilima. Ngilibanga ukuthi konke lokhu kuubaba. Ukushintshwa impilo imibala ngiyabala ukuthi sekuka ngaki ngihambe ngizilahla nenxa yamampunge ukuthi intandane enhle umakhotha unina ebesuke kuphi nolimi lwakhe masishini nethe Ayikhothwa unina kodwa enhle ayikhohlwa unina. Inkinga mina nina ephutha lokhambe ngidweba izithombe kuzo zonke izilwane nithatha umboko wendlovu nunikeza impisi. Ibonakaliseza ukuthi semvu lesiyasikhumbe sibathela lapha. Hayi mina ngizothula kokugcina. Noma ngizoqala ngikhulume inkulumo yami yasekugcineni eqaleni. Ngathula ngaze ngaqonda ukuthi isiphetho sinaso isiqalo. Ngake ngaba nesifiso mina sokutshala izingilozi esibelethweni. Ngiyamangala namhlanje uma ngivuna uhlembane eswini, zimvemvane emzimbeni, niyeke namanga. Okulokhu unqoma ingqama uma ihlehla ibuyele emuva nithi yolanda amandla, vumani isuke ibalekela ukwahlulela. Inkinga nami ngike ngahamba ngangafika ke la bengiyakhona. Ngajika ngabuyela emuva, ngangafika nalabo engiqale khona. Ngajika ngabuyela emuva, ngangafika nalabo engijike khona ekuqaleni bathi ngiyaduka. Ngathi kusizana ukuhamba ucinga umuntu nesithunzi sakhe kanti usemva kwakho uyakulandela. Wafaka buhlungu ngingamazi igama lakhe Ongethiwanga. Ubuhlungu ufeka buhlungu esefile ingwijikhoyibu, ufeka buhlungu esezaliwe. Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Asisakuboni nokuhle sekumnyama. Sifike kanjani lamanzi manzini? Athungwe yini lamanzi? Lesilonda sakhe singafuna ukuphola usithulukelani. Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Asifike le. Sifike kanjani la? Asibuye. Kinga mina ngiyiwele. Ngiyiwele la. Hayi. Ngiyiwele. Ngiyiwele la. Ngiyiwele. Ngiyiwele la. Ngiyiwele uma ngisindelwa ngizokhala. Ngiyiwele lakho uma usindelwa ngizokwanga. Singamawele impilo isidayisela ingwijikhoyibu. Sabe wele. Ay.